manje yithi bafowethu kotata bamsukwethu zami nansi indlela ethi iBhayibheli kunendlela ethe emehlweni womuntu kodwa isiphelo sayo kukufa athi uPawulos nansi indlela entsha ngayo abalungisa kuzathi nansi indlela ihamba amaphara nendlela ihamba amayekutazi lendlela ihamba izehluleki lendlela ihamba abaphansi lendlela noma ngubani noma uzalwa ngubani noma unemali noma unamali noma ufundile noma ufundanga noma uhlonitshiwe noma uhlonitshwanga noma unomzi noma unamzi noma unabantwana noma umwana wabantwana nansi indlela enguYesu enaphuma nakumetho sasibabe thina sasihlulekile thina sasisebiphalaphala bahampele 10 words kodwa wafika uYesu wasifaka kwindlela babenqondile abazali